Usuku umhla ka-12 kuSepthemba 2025. Ake sinikhele phezulu izindaba ezithinta abaholi beqembu le-IFP ezithe zaba nohlonze kuleli sonto. Umengameli we-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa uhlonze usuku lomhla ka-27 ku-August ngokuthi yi-Prince Mangosuthu Buthelezi Day. Lolu suku luzobungazwa minyaka yonke kuhlonishwa umsunguli weqembu le-IFP. Ngalo lolu suku uphinde wavula ngokusemthethweni indlu eyakhiwe yiqembu le-IFP yakhela ilungu layo uNkosinathi Zulu wakaqhubukhowe kwaCeza. uZulu walimala engozini yebhasi besendleleni ebheke emcimbini wokwethulwa kwemanifesto ye-IFP eyabe iseMoses Mabhida eThekwini ngoMashi wonyaka ka-2024. Sisekhona esifundazweni KwaZulu-Natal, usihlalo we-IFP uphinda abe nguNdunankulu waso esifundazwe umhlonishwa uThami Ntuli kuthe ngoLwesithathu wahola ikhabhinethi yakhe lovakashela eMzumbe ngaphansi kamasipala wesifunda uGum. Lolu hlelo luyingxenye yomkhankaso kahulumeni ka-Operation Sukuma Sakhe wokuzibophezela ekuhambiseni izidingo zomphakathi. Uma sibheka kwamasipala, iminyaka kamasipala waseJozini oholwa iqembu le-IFP, umhlonishwa khansela Nkosinathi Myeni unikezele ngemishini yokugaya ummbila esebenza ngogesi engu-8 kubalimi abakhele uWard 15. Umphakathi wakuWard 15 olimayo ngeke usawela uye eSwatini uyogaya ummbila. Le mshini igaya ummbila ube impuphu noma umqhakazo. Kanti-ke imeya yomkhandlu waseMsinga oholwa iqembu le-IFP umhlonishwa uMeya uDokotela Felinkosi Sikhakhane uvule ngokusemthethweni izindlu ezakhelwe imindeni owakwaNkala nowakaTshali kuWard 4 eMsinga. Kanti-ke uma sibheka esifundazweni eGauteng, ilungu lekomidi lemeya elibhekele ukuhlaliswa kwabantu ku-City of Johannesburg, umlungisi Black Rock Mabaso weqembu le-IFP ugasele emjondolo yaseJumpers khona eGoli. Inhloso bekuyohlola ukuthi abantu abahlala kule ndawo banazo yini izimvume zokuhlala kule ndawo njengoba ithuthukiswa nje. Sethembe sisebenzela wena.